Sanibona, nginibingelele kakhulu namhlanje. Kuhlezi nje kumangalisa, kuhlezi kuyintokozo, kuhlezi kunothando, kunogqozu ukuthi njalo ngaso sonke isikhathi sihlangane ngezindaba ezimnandi zasekhaya ezulwini, ngendaba ezimnandi zikababa wethu uNkulunkulu. Okuningi futhi uNkulunkulu ahlezi ethanda ukuthi sikwazi uqobo lwakhe. Actually not okuningi, konke umdali wezulu nomhlaba athanda ukuthi sikwazi ngokuhlangana kwethu kulezi zinkundla zokuxhumana indalo yakhe, uqobo lwakhe noqobo lwethu, ngoba uJehova usebonile ukuthi baningi kangakanani abangazazi, baningi kangakanani abangamazi, baningi kangakanani futhi abazitshela ukuthi bayazazi bengazazi, baningi kangakanani futhi abazitshela ukuthi bayamazi bengamazi, abazitshela ukuthi bayazazi izinto emhlabeni bengazazi. Because lapha emhlabeni it's all about lessons each and every day, ngaso sonke isikhathi. And futhi sizokhumbula, sizokwazi ukuthi the more ufunda, the more ulalela, the more uthola some more information, that is the more you realize ukuthi kanti awazi kangaka. And izinto eziningi engifisa nje ukucacisa nje when I was preparing ukuthi ngizokwenza inkonzo, when I was still bathing, uNkulunkulu ade kutshela kakhulu enhlizweni yami ukuthi nanoma kuthiwa izinto azikholekwa kangakanani, abantu abazikholwa kangakanani, nanoma kuthiwa lezi zinto bazibuke ngazuthi hayi cha lo udlala ngathi kusenzile ima, hawu lento kade sasiphila ngayo, kade nje okhokho bethu, hawu yabo manje unamanga kuseyayihlanyisa. Kodwa okusalayo liyiqiniso, ngoba mangase kuthiwa ngiyayishendeza le ndaba, ngizama ukuyigwegwisa, ngizama ukucima okunye, ngizama ukucindazela okunye, ngizama ukuthi okunye ngingakudlulisi, kushuthi ngabe angidlulisi amazwi kaNkulunkulu, ngokuba uNkulunkulu uliqiniso and uthanda ukuthi iqiniso laziwe kubantu, lifinyelele ngendlela ayiyo, ngendlela abazoqonda ngayo noqobo lwakhe, bamazi ukuthi uNkulunkulu unjani noNkulunkulu futhi ulindeleni kubona. So namhlanje nje ngizocela ukuthi sikhulume kakhulu ngesihloko enginesiqinisekiso sokuthi baningi abangezwe ikholwa le ndaba, baningi abazokuthatha engazuthi hayi cha akukho ke lokhu okushoyo njengamanje, ayikho into kanjalo, awungathi sizanye ukusizwa wena uzositshela lokhu, but ngifisa wazi ekugcineni kosuku ukuthi uyedwa umsizi, uyedwa odalile izulu nomhlaba, uyedwa ngubaba uNkulunkulu, uyedwa ngaphezulu kwayo yonke into, konke ongaphansi kufola ngaphansi. Ebese kuthi sekunjalo esekuyena odalile yonke into, izulu nomhlaba, aphinde athi futhi ungalinge wakhonza abanye uNkulunkulu, ungalinge wakhonza wazibekela izithombe ezibaziweyo namfanekiso wasemhlabeni nasezulwini nangaphansi kwamanzi. Aphinde futhi incwadi yokuhlakanipha yaSolomoni izaga 3:5 ithi themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, ungenciki kokwakho ukuqonda. Nizowaqonda lamavesi engiwashoyo njengamanje ukuthi afola kephi kulesi sihloko esizongena kusona njengamanje ngokuhamba kwesikhathi nangokuqhubha kweyonke into esizokhuluma ngayo. So isihloko sithi izibhedlela ziyanibulala, izibhedlela ziyanibulala futhi izibhedlela zizonibulala kusasa. Well, uNkulunkulu has been reminding me nje izinto eziningi, because amavidiyo amaningi I've been covering them on TikTok, but on TikTok they are very short and the Lord want to highlights everything, ayichaze yonke into in deep details, in more depth, khona abantu bezo understand ukuthi kukhulunywa ngani, bezo understand ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuthini kubona, because uNkulunkulu uyathanda ukuthi abantu balazi iqiniso lakhe. So kuzomela sihlakazwe ngazindlela zonke, abantu balazi baliqonde. I'm sure abaningi bayakwazi okuningi esikhuluma ngakho, but thola ukuthi abakunakile, bakushendezela, noma umunye yabona I realize ukuthi hayi mina ngathi kudlalwa ngathi la, kodwa futhi abuya izibe leyo nto noma angayinaki. But uNkulunkulu into afisa siyazi ukuthi konke esikwaziyo esikubonayo kumele senze something ngakho, ngoba at the end of the day khona la silimala khona, khona la sincuzeka khona, khona la sifa khona, ngoba yonke into eyenzekalayo njengamanje lapha emhlabeni, it's all about killing you, it's all about destroying your soul, it's all about making sure ukuthi wena awubonani noNkulunkulu ngelinye ilanga, it's all about making sure ukuthi wena awulitholi iqiniso lamdalo wezulu nomhlaba ngelinye ilanga, okuzokwenza ukuthi ngokuhlala kwakhe emangeni, ukuhlala kwakho nesitha, ukuhlala kwakho esoneni, ukufinyelela kwakho ekufeni, ukufa nokufa. Kodwa ke ngoba umdali wezulu nomhlaba ubaba
ubaba wethu obuyayo uJesu Kristu obuyayo ngamafa akathandi kube njalo, akathandi sifele sonweni, akathandi sife, kodwa uthanda ukuthi siphile ingunaphakade. Hence that is why waze wasibekela igazi lakho ukuthi lisihlambulule ezonweni zonke. Aziki ukuthi njengoba igazi labekela ukuthi lihlambulule ezintweni zonke, it is something that is a priority. Kuyinto eyi-priority kakhulu ukuthi sihlanjulule. I remember nje there's this story, I think it's Matthew something, sorry about not remembering, but la khona uJesu efike elapha othize, wase wathi kuye njengoba sengikulaphile-ke, ikuphi okubalekile kuwena? Wase wathi lo wesilisa ngixolele kakhulu ngalokho. I was saying ukuthi uJesu ngaso sonke isikhathi, sorry I made a mistake, I want to rephrase the saying. uJesu ngaso sonke isikhathi noma kuthiwa ube lapha umuntu, noma evusa ofile, noma esukumisa isishosha, noma enza umuntu abone, yonke into ayeyenza wayethe sekwenzile athi-ke hamba-ke ungabe sona, hamba-ke wenza ukulunga, hamba-ke uhambise umnikelo, hamba-ke uyohlanza, hamba-ke uyobhabhadisa. Why? Because kuyi-priority noma into eyi-standard e-compulsory ukuthi mawususukile esonweni, lokho kade kukuvimbezele noma lokho kade kukucindezele, sekuyisikhathi sokuthi usuke-ke manje. Go and do sin no more. Go and do lust no more. Go and do wickedness no more. Ungasakwenza nhlobo okubi, ungasakwenza nhlobo ukonakala nokurongi, ngoba mawukwenza kuzokubuyisela back to square one, kuzokubuyisela back ekufeni. But ngokuguquka kwakho nangokushintsha kwakho ungabe usakwenza-ke lokho, ngoba if umuntu kade entshontsha uthi usuntshontshile athi umzali wakho kulungile, ngizohamba ngiyokukhokhela laphaya, kodwa ngiyacela ukuthi ungabisaphinde untshontshe. Mind you, mengabe ekukhokhela leya mali oyintshontshile yakamakhelwane, bathi amakhelwane besizoyibopha le ngane yakho, kodwa ngoba usuyikhokhelile angeke sisayibopha, sesizoyixolela ngoba isikhokhiwe imali. Ukukhokhelela ukuthi ungabe usona-ke, kodwa mewaphinda wona kuzokwenzakalani? Mawaphinda wantshontsha futhi kuzokwenzakalani? Definitely uzoboshwa. So uNkulunkulu noma uJesu Kristu umholi wethu, inkosi yethu yaphakade, konke asenzela kona wenzela ukuthi sihlakaniphe, singabe sisona, singabe sisalahleka, singabe sisasuka ebukhoneni bakhe, kodwa sihlale sizondle ngezwi lakhe, simlinde aze abuye ngamafu. So isihloko sethu nje ngaba nephupho ngomhla ka-26 February 2024, as I was saying ukuthi the Lord is busy reminding me these days ukuthi hayibo njalo kunomyalezo, hayibo njalo buyela laphayana khona uzoyihlakaza le ndaba, khona uzoyichaza, yazeke kubantu bakaNkulunkulu abamdingayo uNkulunkulu enjengoba enjalo. So ayikho into engizoyishendeza lana, ayikho into engizoyibeka ngokuthanda kwami, ayikho into engizoyibeka ngithi ayihlaphe le ngiyayicweca, ayingeke uNkulunkulu akashongo kanje, kodwa konke ngizokubeka ngendlela asho ngayo baba ohlala ekhaya ezulwini, ngendlela afundisa ngayo, ngendlela angibonise ngayo, ngizokubeka njengoba kunjalo. Sekuzosala kuwena ukuthi iqiniso uyalithanda, uyalithatha noma cha, kodwa umsebenzi ngizobe ngudlulisile ngendlela ethabisa ubaba ohlala ekhaya ezulwini. So I had a dream, ngiphupha ngihamba nama-couple awu-2. Mangithi ama-couple, so it's a male and a female, and a male and a female, like 2 by 2, and I was just one for trouble. Okay, but angikho lapho engizama ukuveza ukuthi masihamba nabo, it's like they're preparing to go to imshado yabo. They are both getting married, ne? Nalo uzoba nomshado, nalo uzoba nomshado. Not sure ukuthi they are gonna be mixing imshado yabo, or they're gonna be getting married on the same day, or it's because they are friends. I do not know, but that's not the important part of this dream. Kodwa okubalekile ngenkathi sihamba nabo, sihamba engazuthi siya endaweni not endaweni engathi sasihamba siya esibhedlela, and it's really puzzled ingqondo yami ukuthi how it's about umshado kodwa futhi siya esibhedlela, kwenzakalani la, what is going on? And I kept on just
seeing everything eyenzeka, trying to capture each and every lesson uNkulunkulu azama ukuyiveza ngaleli phupho. And fortunately enough abesilisa bavele bahlangana boba u2, ngasala mina nalabo besifazane. So siyahamba kule ndawo esibhedlela. Lesi sibhedlela simnyama, it's all tiled with black. Sonke siyazazi ibhedlela ukuthi zipendiwe, zinama tiles, zinama lights, zinazo zonke lezi zinto, but lesi sibhedlela it's all painted with black, ngomnyama, and then nama tiles akhona phansi amnyama, yonke into it's all black, but there are lights, kuyakhanya. So ke siyayazi indle enama tiles amnyama, noma mhlawumbe ibathroom yakho enama tiles, wayifaka ama tiles odongena amnyama naphansi kumnyama, mhlawumbe neseat imnyama nosink umnyama, bese mase kukhanya ukuthi iba khona leyo light noma kuno dim, but there is that light etshengisa ukukhanya nokuthi you can use this place noma kusebusuku, as long as kunaleyo light naleyo bulb ezokukhanyisela ngaleso sikhathi. All right, so masihamba kulesi sibhedlela sihambe singene kwi-lift. Now ngihamba ngingena kwi-lift with these two women, laba besilisa bangene kwenye i-lift because there were like two lifts. Sonke siyazi ukuthi ibhedlela ukuthi ama-lift abamaningi because there are many departments, ama-ward maningi ahlukahlukene, nama surgery, konke nje kuhlukahlukene ngendlela ekuhlukene ngayo. So singene in this lift, nalaba besilisa bangene kwenye i-lift. Laba besifazane babhizi bayixoxela bayinakela indaba zabo. Obviously they are so excited, siyashada nani, bayixoxela indaba zabo, abanankinga. And uNkulunkulu is putting me in this situation just to learn and capture something. Now singene kwi-lift ivaleke, ithi nje immediately mayivaleka kuvele kuqaleke ikhiqizele, kuqaleke inkinga. Immediately i-lift yasuka yaqala ishona eceleni, and ishona eceleni nje kabuhlungu, iphinde futhi ishone ngala. The more it tilts, you know, ihamba kabuhlungu, siyawa lana. Mina sengiyasaba, I'm so scared for my life. Ithi mayisuka eceleni iqeda ishone phambili, mayishona phambili iphinde ibuyele emuva, iqeda lapho iye phezulu, iye phansi, you know, yaba nalezo inkinga lezo. Nakhona mayisina lezo inkinga ilight libele ithi fai, and I am so worried and stressed for impilo yami. Lapho labantu engihamba nabo, they do not have a problem, abanankinga. Number one, baziqhubekela nezindaba zabo, whether bayawa basukuma benzani, abanandaba, abanankinga nje, baziqhubekela bayazixoxela. I'm the only one who's worried ukuthi hayibo, nayi lift izosilimaza, nayi lift izosibulala because ngithukile njengamanje. And the Lord is making it clear ukuthi lobo bhiqi lobo kade benzeka in that lift, because everything eyenzeka kwisibonakaliso noma eyenzeka ephusheni or in the lesson lakho uNkulunkulu eletha umyalezo wakhe, uzohlezi ezoletha nesifundo, uzohlezi ezoletha nomyalezo, uzohlezi ezoletha nolwazi ukuthi kumele lokhu okwenzakalayo kusho ukuthini. Uyabona ngokuthi lokhu kumele lokhu kanje ayichaze indaba so that sizoqonda izinto zonke. So uNkulunkulu is making it clear ukuthi loba bhiqi lobo obekade ubenziwa obukhona ilobu hiqi obenziwa abodokotela, benziwe abonesi, bekwehlisa, bekwenyusa, bekuyisa le nale, uzulazule esibhedlela sonke. Number one, uyafika esibhedlela uhamba ngezinduku. Makuthiwa uhamba ngenduku, uqala phansi uyabuza ukuthi mhlawumbe uthola ukuthi usuke ekhaya ujahile, mhlawumbe uyabhibha, uyopha nani, uzwela izinhlungu, usuke ekhaya usuyatatazela, usuyaphuthuma, mhlawumbe ukhohlwe i-ID, makudingeka i-ID, ukhohlwe ikhadi lakho, you know, all these things. Usuyasuka usuyatatazela, usungena emotweni, ungenisa emotweni, noma mhlawumbe unenkinga akusaphefumuleki, you know, things like that. Izinto that are very emergency. Uyafika lapha yana baqale phansi bakubuza imibuzo nje esinax ukuthi hayibo uqale nini ukufila kanjena, bengakunakile ukuthi hayibo they need to attend to
you as quickly as possible. Nanoma bathi bakuyiswa emergency thola ukuzofika lapha kuthiwa hayi kusalinda udokotela lapho busy uphefumula kwabuhlungu ne things like that. Abantu bayazazi izinto ezenzakala ebhedlela ezibhlungu ezingekho right ezithwalisa abantu kanzima baze bagcine befele lapha okuyinto ebhlungu kakhulu enyanyisa ubaba ohlala ekhaya izulwini. That is why ifisa siwazi nomyalezo namhlanje sizisize uma kodwa sithanda usizo ngoba manje siphila esikhathini la khona abantu bengenandaba nosizo belishaya indiva belibalekela belikhahlela kuhle kwashumpu osuphukile ongasenamsebenzi walutho. So ngale nkathi bekushonisa lena liphi ikhadi lakhe iphi idea yakho uthi uzawuphethe bathi hayi ke asazi ke sokusiza ngana vela suka umuntu ashonele ayasazi bakuyisele nale bathi hayi kumele aqale ahambe yokala. I mean ungaqala qala hambe yokala hambe yofutha hambe yocheck iBP hambe yochecka lezinto kuyima usayobamba omunye futhi ulayini uyobona udokotela nodokotela yasuka lapho uzithathela lunch hour long. People are being sick, people need emergency help, people need all these things but bazithathela isikhathi sabo bengenandaba. Ngisho umuntu ingambonakala ukuthi uphefumula kabuhlungu kangakanani, ngisho udokotela engadlula ambuke oh shame bakithi unani you know crazy things. So leya lift ukuhiqiza kwayo ngize ngibuka ukuthi hayibo sizofa lana sizolimala lana izinto ezenzakalayo in clinics in hospitals ezindaweni la khona kumele ngabe kulashwa abantu kodwa balibele beyisho shona le nale and the more beya le nale ubuhlungu busamile ubuhlungu busababambile ubuhlungu busabaphethe ubuhlungu futhi bungabasondeza duzane kakhulu nokuthi bavele bafele khona lapho ngaleso sikhathi ngenxa yokuthi abanakiwe. And the more kushonwa le kuyaphathi kuyaphezulu odokotela they do not care ukuthi kwenzakalani. And in most cases yazi lezinto noma zenzeka abantu abazinakile futhi abanendaba nazo in as much as abanye hlasipe bengacomplain bethi hey cha kudlalwa ngathi awusaze salinda and umuntu ahlala esibhedlela whole day even whole night enganakiwe engakaza attendwe uyohlala ahlale uzobamba lo line mude wama x-ray abambe lo okuyokala mude abambe okuyofutha mude abambe oya kuyothatha ikhwehlela mude ayobamba qale ngokubhalisa mude ahambe futhi aya radiotherapy something like that mude line zonke lezi zinto they are draining izizodwa. For example mase kuthiwa nje mhlawumbe uhambisa umuntu one stroke kanje obviously sonke siyazi ukuthi umuntu one stroke vele uyazihlalela azithulele but that doesn't mean ukuthi lo muntu akadinga usizo akadinga ukunakwa akadingi ikhe naye just because uzithulele uzilalele ngale yandlela alele ngayo akusho ukuthi akazokudinga konke lokho and they will take their whole time ukuthi baze bamnake noma baze bamnotice ukuthi no mina lo udinga usizo. And these things happens in most cases. Uyohlala umuntu esibhedlela uyolamba because these people they do not care abanendaba. So siphila in that such world la khona it is true methu uNkulunkulu izibhedlela ziyabubulala abantu izibhedlela futhi zisazoqhubeka and zizobabulala ngampela abantu. And another thing uNkulunkulu ayitshela kakhulu enhlizweni yami ukuthi yazi labantu enganginabo eliftini these two ladies they didn't care ukuthi kwenzakalani. So we live in such time we live with such people njengamanje abangazinakile lezi zinto ukuthi kanti they have to be in caution kangakanani ngazo abanakile ukuthi hayibo ngisho kuthiwa online uhamba yazi ngiyalimala kahle yazi inhlungu zingibambile yazi ukuthi nokuthi athi omunye mhlawumbe efuna ukuthi ayobona udokotela kuthiwa lalela linda la kahle wena. So zonke lezi zinto indlela ezibuhlungu ngayo nezinto ekumele ngabe zinakwe ngayo singabantu but zitholakala ezinganakiwe. And abantu sebehamba kakhulu ngaleli gama lokuthi sizokwenza njani kumele in the so called places lapho khona kumele ngabe abantu bathola impilo kodwa uthola ukuthi ilapho khona abantu bengayitholi neze impilo lapho bethola khona ukufa. So in these places when you are really sick because you will never go to esibhedlela
ungaguli ngampela, ungalidingi ngampela usizo. I mean, ungavela usuke ekhaya uzokhokha izimali eziyizindodla trying to get a taxi, getting a bus, uzuqashe ngisho imoto uma kuthi ubambeke kakhulu kube ungalidingi usizo. No, umuntu usuke elidinga ngampela usizo, usuke engaphefumuli ngampela, usuke edinga i-care ngaleso sikhathi. But in as much as ulidinga ngampela usizo, ulithola kanzima, ulithola uzwile. Gibala, you are holding all these cues, you are waiting for udokotela, and you are doing all these things. So ephushweni engazuthi yimi ngedwa obonayo nonakile ukuthi the lift iyabheda, ayinampilo futhi izosibulala, let alone isilimaze. So I was the only one realizing that ukuthi no man, this is not it. Akumele ngabe sikwi-lift eyenza kanjena. What if le lift iyavaleka ingaphindi ivuleke? What if le lift iyasilimaza sigcine sesopha khona la cause ayiye esayidini kancane ithi shwi, so it's like uyalimala in such a way, you know. And thola ukuthi abantu abanakile la bengihamba nabo, I'm the only one realizing this ukuthi no man, this is not it. And these people, they just care less ukuthi kwenzakalana kahle kahle kule lift, bazinakele nje izindaba zabo bezixoxela like akwenzeki lutho. So kunjalo ke. In this life esiphila kuyona, sithi sinalo ulwazi, sithi sizibona izinto zenzeka, kodwa silibalekele sishaya indiva singanaki. So in a dream, izinto eziningi, I don't know ukuthi uNkulunkulu yenza kanjani lento, but uNkulunkulu uyamangalisa. Usuke uyazi deep within, usuke une-understanding, unokuqonda ukuthi njengamanje kwenzeka ukuthi, njengamanje kwenzeka ukuthi, lokhu ku-right, lokhu ku-wrong. You get to remember everything. You get to listen to uNkulunkulu ekhuluma nawe. So besizazela ukuthi yazi, we were aware because uNkulunkulu gives you an allowance to be aware of izinto ezenzakalayo. So you are aware futhi uyaqonda. So besazi ukuthi kumele vele silimali. So in this dream it's like we all knew. So about 3 kule lift because abantu besilisa remember ukuthi bangena kwenye lift. We were aware ukuthi kumele sizwele ubuhlungu, and we were aware ukuthi kumele silimali. We were aware ukuthi njengoba sikule lift le izosilimaza and futhi singagcine sifile, which is what exactly. Thank you uNkulunkulu ngokuthi asifundise lezi zinto, izinto ezenzakalayo ngampela kubantu. Abantu they are aware ngezinto eziningi ezenzakalayo ezibhedlela. They are aware ukuthi lamaphilisi kumele ngizwise ubuhlungu. They are aware ukuthi kumele ngibambe lo layini, kumele ngilinde kuze kubhalwe in walls ukuthi waiting hours 3 hours. How can you wait for 3 hours ungakwazi ukuphefumula? How can you wait for 3 hours ubhizi ukhwehlela kubuhlungu? Why do you have to wait so much? Why do you have to wait for your turn? So people are told ukuthi they must be aware ukuthi lamaphilisi lawa awazosilapha isisu, kodwa azositambisa. Awazolapha ikhanda, kodwa azolitambisa. Noma melapha ikhanda azokuphathisa ngesisu, noma melapha isisu azokuphathisa ngekhanda. Baze bathi akumele uwadle uwafake ungadlile ngoba azokugulisa futhi engakulimaza. Baze bakutshele futhi ukuthi if uwaphuza ngokweqile, when you overdose them, you will surely die. So how can you say ukuthi this thing supposed to help me somewhere somehow, kodwa yona futhi ngangibulala ekugcineni kosuku? How can you say ukuthi lento engiyenzayo engifaka kumina nginesiqinisekiso esingakanani sokuthi izongelapha if ngizotshelwa ngqo umuntu engithathe kuyena, engimthemba ngokugula kwami nangesifo sami, ezongitshela ukuthi lento le ingangibulala, ezongitshela ukuthi lento le ingangilimaza, ezongitshela ukuthi lento le ayikho guaranteed ukuthi izongilapha yini? Why do I have to trust something like that? Why kumele ngithembe leyo nto le ngizotshelwa ngqo? Imagine knowing ukuthi kumele uvele izilonda and all these things.
it's like the so-called chemotherapy. These thing lethi le abathi ilapha i-cancer. In that thing, they say iyayilapha ngampela i-cancer, kodwa bayakutshela before bakufake kuyona bathi uzodinga ukuthi usayineke. Cause lento le asinayisho, we are not guaranteed ukuthi izoyilapha yini, and futhi ingakubulala. They tell you ukuthi number 1 ayilaphi ngokuphelele. Number 2 izokuveza izilonda cause it has got side effects, izokulimaza. Number 3 izokuhlukumeza kuqala. Izokususa inwele, izokwenza isikhumba sakho sibe pale, izokwenza amehlo akho abe bomvu, izokwenza ukuphelelwa kwamandla, izokushaya amasosha omzimba, izokuzacisa, izokuhlukumeza. So I have to be abused qala before ngilapheke. Kumele ngihlukumezeke qala before ngilapheke. Nayo futhi lento abathi izongihlukumeza, there is a possibility ukuthi ithi singihlukumezile iphinde ingibulale in the meantime. There is a possibility ukuthi mhlasimpe igazi lami melingeze lazwana nayo kuzoklesha lezinto bese kuya straight kuma cells wami engqondweni ebese it kills me. They tell me ukuthi le tumor esengqondweni yami idinga odokotela bale eCuba, nakhona futhi asike isiqinisekiso sokuthi bazongelapha. They tell me ukuthi mangingena kule surgery ngingena vele impilo yami sikabili, it's either ngizophuma la ngiseyisidumbu noma ngizophuma la sengasena ingqondo noma ngizophuma la sengase mina noma ngeke ngisaphuma la at all. Ungene uyohlinzwa uhlakazwe ikhanda, wazi kahle ukuthi there is a possibility ukuthi ungabuyi khona lapho, ebese uyasayina ke nawe uvuma ukuthi kulungile, I'll do this surgery, kulungile, I'll take this chemotherapy, kulungile, I'll do this thing. You know, people with all these things ezikhona lapha emhlabeni, ngisho kuthiwa siyithemba kakhulu kangakanani, kodwa siyabona sonke nathi ukuthi zidlala ngathi kakhulu kangakanani futhi at the end of the day. Siyabona nathi ukuthi asithole lolu sizo lolu esilidingayo. Cause akekho umuntu othanda ukuthi athi e-clinic, athi esibhedlela, efuna ukuthi aye lapha aphinda abuyele. Akekho umuntu othanda ukuthi athi esibhedlela aye lapha athi abuye kodwa esanjalo. But uthanda ukuthi mawuye lapha uphukile engalweni, iqondise ingalo yakhe ibuyele esimeni. Uthanda ukuthi uye lapha udutshuliwe, ikhishwe inhlamvu ubuyele esimeni. Uthanda ukuthi uye lapha ulimele, ugwaziwe, ugula, unomdlavuza, unazo zonke izifo lezi zishabalale ziphele nya. Uthanda ukuthi uye lapha unamaqhubu aphele wonke. Uthanda ukuthi uye lapha unesifo senhliziyo siphele. Uthanda ukuthi uye lapha uphethwe amehlo aphele. But we all see ukuthi these people, they are not providing lokho kudingayo. They are not providing the care oyidingayo ngokuphelele. They are not providing the amount of providence ezokwanela ezokwenza ukuthi lento ingaphindi kuhlukumeze. Because that is what you want deep within you. That is why ungazokhokha izimali ezingaka ezishisiwe ngenxa yempilo yakho, ngoba usayifuni lento. Awusasifuni lesifo, awusalifuni lelikhanda, awusasifuni lezinto ezihlezi zikwenza ungalala ebusuku, ugula, ukhale wedwa, awuyifuni lento. By going there, you just want the help ezokuphelelisa zonke lezi zinto. But udokotela kutshele kahle ukuthi hayi ngiyakwelapha nje kodwa ngeke iziphele lento, azi ukuthi ngeke uze kuphele. Utshele live in the face ukuthi ngeke uze kwenzeke, ngeke iziphele. Is that the kind of help udingayo? Ilona ngampela usizo ufunayo wena empilweni yakho? So ephushweni ihambe ilift ize ingene emanzini. Remember, singena kwi-lift, siyahamba, iqale lift ishonele, iye phambili, iye emuva, iye phezulu, iye phansi. Ihixizele up until ingene emanzini. Mind you, mayingene emanzini,
this thing is closed. It is an enclosed something. I-lift lento ivalekile. Ngayibikisa ngani? Mayingena emanzini njengoba ivaleke kanje. Amanzi ayangena but awaphumi. And yabo leyathora leyana ebenginayo ngisaba ukuthi hawe ma i-lift busy yashayisa ngapha nangapha. Inkulu kakhulu ukudlula le yasemanzini. Because njengamanje I'm looking at the fact that I am drowning. I'm looking at the fact that siyaminza, siyafa. And mase sidrowna njengoba amanzi engena engaphumi. Azosicwilisa size sife khona la kwi-lift. So sengiyabuka njengoba ngena namanzi sengingena nodoti seyangcola le lift and I'm traumatized. Ngisebuhlungweni ngifisa ngisho ukuhayiza ngikhale ngicela ukususwa lana. Nangampela under manzi and I'm screaming for my life njengamanje ngiyahayiza. And lawa wesifazana abanakile, they are busy drowning and they have no problem ngaloko. And mangijawuna kanjalo vele lifike izwi likaNkulunkulu same time. Wathi kimi uNkulunkulu phakama unyukele phezulu. So now I'm trying to float out. Ngifloata nginyuke emanzini and athi uNkulunkulu phakama unyukele phezulu ngoba la manzi angeke aze afike ayivale yonke i-lift. And it was a relief for me ukuthi oh thank you Lord angeke izivaleke yonke i-lift. Ngiphakame nangampela and I found a space for myself to breathe. Ngakwazi ukuthi ngithole indawo yokuthi ngiphefumule. And the dream ended khona lapho. Now, the word udokotela. Underline udokotela. Umelaphi. Zibuze ukuthi ungalashwa kanjani umuntu ofana nawe? Ungalashwa kanjani umuntu onezandla njengawe? Ungalashwa kanjani umuntu onengqondo njengawe? Just ask yourself that question. If engumelaphi ngampela, if ezifanela nawe, kwenzeka kanjani ukuthi bona they can bear a different or like a different knowledge yokwelapha? And njengamanje sebegcwele abelaphi, khona ngisho abelaphi bendabuko, izangoma bonke labantu bathi bangabelaphi. Kodwa you can see ukuthi banamanga kangakanani. You can see ukuthi banenkohliso kangakanani. You can see ukuthi they just take any kind of medicine abayithanda yaxovozela kuhlanganisela umuntu edlala ngawo ekwenza isilimo. People, let us stop being fools. Let us stop being made fools ngenkani. Size sivume nathi ukuthi ya siyiwula ngampela asifuni ukuyicabangela. Yes, kuyiqiniso sizale singabantwana sonke lapha emhlabeni. We are children. Siyizingane, especially phambi kwabaNkulunkulu. And njengoba sizingane kanjena, sihlalela ukuthi sibeke ithemba lethu koyedwa. Zibuze ukuthi why ngilashwa umunye umuntu mina? Uyakwazi ukudala lo muntu? Cha. Uyazi indalo yomuntu ukuthi injani? Cha, ufundile nje kuphela. Uthathile ulwazi walifaka ekhanda nje kuphela, wahamba uyopractice, waphinda wapractice. Kwaphela nya. Number 2, umhlengikazi. Ungumhlengi. Yena ohlenga abantu. Zibuze ukuthi mengase kuthiwa usesibhedlela, siyavutha njengamanje there's an emergency. Ulele lapha esibhedlela. Mawucabanga unesi engafuna ukuthi ahlenge wena kunokuthi ahlenge impilo yakhe. I just remember njengamanje uMalusi Omuhle incwadi ngokuka John 10 la khona ethi uJesu izimvu zami ziyangazi futhi ziyangilalela. Athi mina ngifani noMalusi oqashiwe lo othi izimvu mazilahlekile angabe nendaba nalezi ezilahlekile aqhubeka nalezi ezikhona. Kodwa yena uJesu ukwazi ukushiya ezu99 ahambe yolandela le yodwa elahlekile emadlelweni. So lo mhlengikazi lo oqashiwe lapha esibhedlela akanendaba ukuthi wena uzosala uvuthe ushe but unendaba nempilo yakhe. So uwumhlengi kanjani? Uwumhlengi to what extent? Uwumhlengi ngaliphi?
people ukuthi babuyisele kakhulu izingqondo zabo into understanding ukuthi labantu noma bengabahlengi, bengabalaphi, bengabodokotela, bengenzi zonke lezi zinto. Zibuza ukuthi basebenzela bani. Who are these people working for? Especially when it comes to isihloko sethu in hospitals. Basebenzela bani labantu laba? Because they earn at a certain time and point. Please don't tell me ukuthi basebenzela uhulumeni. Uhulumeni akazi lutho ngamaphilisi. Uhulumeni akazi lutho ngokulapha abantu. Uhulumeni akazi lutho. I want to take you deep to iqiniso langempela. This is not graphic. Lento le angifaniseli ngokuthi mhlawumbe ngithathe ngayicabanga. I can never think into enkulu kangaka mina empilweni yami. I'm not that smart. But wisdom kaBaba uNkulunkulu ayitshala kithi. Ufisa sazi ukuthi lalela labantu laba basebenzela isitha usathane ubumnyama. Basebenzela uLucifer. Yes, they won't tell, they won't know because it won't come directly from usathane straight to abodokotela, but ihamba ngokuya iqala kuyena, ihambe ngoprime ithi minister iyokomeya izifike nakuma department of health angithi, yes, Minister of Health, okuyena ke oqhamukise ukuthi okay uyena ongaphezulu kwalabantu laba, because they are all working, they are all just working. Ask yourself ukuthi why these people are making fortunes ngezimpilo zabantu. Odokotela, they get paid a lot of money. Bayahola, honest, they get paid a lot of money. Bayahola. Why? Because baphethe izimpilo zabantu, souls, imphefumulo yabantu. Baphethe izinto eziyigugu kakhulu uNkulunkulu. uNkulunkulu ndalo yakhe, ndalo yethu, wayesidalela ukuthi yonke into sithembele kuyena. Wayesidalela ukuthi konke esikudingayo sikucele kuyena, sikulande kuyena, ngoba uyazi ingaphakathi lethu. Wazi ukuthi izinto zakho zinjani, wazi ukuthi izinto zakho zingaki, wazi isithi sakho singakanani, wazi ingaphakathi lakho lonke. Amen. Wazi inani lezinwele zakho. Even your nurse don't know that. Udokotela akakwazi lokho, but uNkulunkulu okwazi konke, ofuthi okwazi ukuthi akususe konke. Ebesethi remember incwadi ngingayikhotha ngiqala le video. Uthini uJehova? Akasho sobusisiwe abathemba kuyena. Singalibeka ithemba lethu kubantu. Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho ngenciko kwakho uqonda. Okwakho uqonda kuzokutshela ukuthi udinga udokotela, udinga umhlengikazi, udinga zonke lezi zinto. And uthi usaya kuzona zonke lezi zinto. Ngoba wena ukubeke lapho uqonda kwakho ngithi bakutshela ukuthi ngeke sizizwe laphi. Bakutshela ukuthi lamaphilisi ngiyakunikeza nje kodwa azokuzelisa, azokulalisa. Kumele uwadlise ulala. And they tell people 99 ukuthi ama drugs lawo. And I thought the word drug. I-drug bese ubuka amaphara. I-drug bese ubuka abantu ababhema cocaine. All these things are drugs. They are just feeding you ama-drugs akubulalayo, akuncuze kancane kancane. Because in as much as bethi wadle lamaphilisi waphuze for the rest of their life, for the rest of your life, uthi usuwaphuzile baqede lapho bethi awusidinga ukuzompompa amanzi, ugcwele amanzi la ngemuva, because awuzoliphuza lodwa liphilisi akithi uzophinda uliphuze namanzi. Dinga uzompompa amanzi. People, I want you ngaso sonke isikhathi ukuthi niraise nisabalalise izingqondo zenu with your imaginations. Makuthiwa it's a drug, kusho ukuthi isidakamizwa. Sidaka imizwa yakho, indlela ozizwa ngayo, indlela ozobehave ngayo, indlela ozohleleka ngayo. And iyabulala, isidakamizwa siyabulala. And siyisono. Because ukuphuza iphilisi kufana nokubhema. And I want to take it straight to amakholwa njengamanje. Yabo nje uNkulunkulu ethe ethemba kuyena, ethe ungabi nabanye uNkulunkulu, ingoba beyazi ukuthi ufuna uthembele kuyena. So if umzalwane, you are a so-called Christian, uhlezi uzigqaja, awu mina ngibeka ithemba lami kuJesu, mina ngihlele eJeswini, mina uJesu wangenzela u1 no2 no3, kodwa tholakale wena uphuza amaphilisi njalo ntambama, tholakale wena ubamba ulayini wekhiyo, kodwa uthi uthemba uJehova, awulona ikholwa.
awukakamazi uJehova, awukakamthembi, usawubreak umyalelo lo athi ungabi nabanye onkulunkulu. Nabanye onkulunkulu wena njengamanje cause uthemba udokotela ukuthi uyena ozokulapha okudlula unkulunkulu wakho okudalile, okudlula unkulunkulu wakho owazi kakhulu kunawe. So awukakamazi uJehova odalile izulu nomhlaba, awukakamvumeli ukuthi akwelaphe empilweni yakho. So uyedwa umelaphi, uyedwa futhi umhlengi wethu sonke. Andiyazi indlela ebuhlungu ngayo lento yabodokotela nabonesi. Banesibindi ngale ndlela yokuthi bakwazi ngisho ukugodukisa ukugula, bathi ngeke bakusize ngalutho. Bathi bekunika these HIV pills, these BP pills, bakutshele kahle ukuthi angeke ziqede iBP, angeke ziqede isifo senhliziyo, angeke ziqede ingculazi, angeke ziqede iAIDS onayo, kodwa izoyidambisa. And they will tell you ukuthi you need to eat this thing each and every day. Njalo ngo-6 kumele uphuze la maphilisi, njalo ngo-7 kumele uphuze la maphilisi, njalo ngo-8. Baze bakukhethise, bathi ukhetha ba, ukhetha u-8 noma u-9, ukhetha upha-7, ukhetha upha-6, ukhetha sikhathini. Because this is a drug, kumele uyidle njalo. Remember, the wunga, guys, ababhemi every day, because lento le isegazini kubona. Remember, a person obhemayo akabhemi every day because lento imphathisa ngekhanda mengabhemanga. People, you are just being killed. Unganakile. Uyabulawa kancane kancane. And la maphilisi masesegcwele ngaphakathi kwena, they are surely and surely doing something to you. They are surely and surely killing you. If you understand ukuthi if ngiwaphuza wonke manje ngesikhathi esisodwa, if uqonda ukuthi mengizophuza awu-50 manje ngesikhathi esisodwa ngiyafa, how about uphuze one by one for at least 10 years? Awufi na. Uthi usuyafika in the age of 47, usuphethwe isifo samathambo, usuphethwe isifo senhliziyo, usuphethwe zonke lezi zinto because you are killed. Unganakile by the so-called pills. Uthi uqeda ikhanda, uthi uqeda isisu, kanti ubhizi uthembela kuNkulunkulu abakubulalayo, uthembele entweni engekho right, uthembele ethembeni eli-wrong. And uzubona ukuthi abelaphi ngempela, ayikho into abayilaphayo. They just try ukuthi bakusondezele ethembeni kube ngazuthi bayakulapha, kube ngazuthi bayakusiza, kanti cha abakusizi ngalutho. Because they tell you ukuthi asizokulapha kodwa sizokudambisa by giving you these pills. Awazokulapha kodwa azokudambisa. Umbuzo uthi wena ufuna idambe yini lento noma ufuna iphele, ufuna zehle lezi inhlungu noma ufuna ziphele. Mawulimele ungakwazi because wena awufuni ukuthi mawulimele uqhubeke ufuna iphele nya lento. Umbuzo uthi wena ufuna kudambe noma kuphele, uthi ulimele ungakwazi ukuhamba athi udokotela nazi induku, uthi ungaboni athi nazi ibuko, uthi ungezwa bakufake this hearing aid le elengala kanje le edonsa, I think idonsa the frequency, I'm not sure about that thing, basho bathi iyingozi kwayona. So now you bear ukuba isigqila sezinto ngenxa yokufuna ukuphila kanti ukufuna ezindaweni ezi-wrong. Njengamanje usuyisigqila samaphilisi uzowaphuza noma uthanda noma ungathandi. Abanye sokuthi bahlangene basemndenini, na umndeni manje kuyabhiyozwa nani useyaza useyafihla ke Nkosi yami, awumele aphuza amaphilisi wakhe because ushaya amahloni. Ukuthi bazothini ngiphuza lamaphilisi nami? Bazothini hawu uyagula, hawu uyafa. Ushaya amahloni ngesifo sakho. Ufuna ukusigodla futhi ngoba uthembele ko-wrong, lo wrong ozolibele ethi phuza nanka amaphilisi. Lo wrong uzothi minakho ukuthi lento lezi libele kuthwalisa kanzima, ezolibele kugqilaza, ezolibele kwenza ukuthi ubuyele kuyona over and over again, whether uyathanda whether uthandi, but ubuyela kuyona over and over again.
uJehova umenzi wezulu nomhlaba nguye yedwa uNkulunkulu owazi inani lezinwele zakho. I repeat that. Kuye yedwa owazi ingaphakathi lakho lonke, owazi ingqondo yakho, hence idalwe uyena. Owazi inhliziyo yakho, hence idalwe uyena. Owazi amehlo akho, adalwe uyena. Isisu sidalwe uyena, idolo lidalwe uyena. Imagine an inventor. Mhlawumbe umuntu ozo-inventa i-computer. You know, I'm just making an example. Sonke siyamazi ukuthi i-computer i-inventwe yena. Mase kuthiwa le computer isinikeza inkinga, isinikeza i-trouble. Kumele siye kubani? I please ask you this question, people. Kumele siye kubani? To the inventor of the computer, right? To the person who brought it to us. To the person who taught us about the computer. Because uyena wazi kangcono, uyena oyidalile, uyena oyakhile, uyena oyenzile. So, if you're gonna go to a different person, ozothi ay mina ngiyakwazi ukuthi ozothi ay ngizokusiza kanje kodwa ngeke ngize ngikusize complete because angiyenzanga mina i-computer. Why do you have to go around beating around the bush uzoya kumuntu ongazi lutho? Ekhona u-inventor wento, ekhona umdali wento, ekhona oyazi kangcono, okhona oqonda kangcono, okhona okwazi ukuyilapha iphele, okhona ongakwazi ukukusiza kuyona yonke into, akunikeze ulwazi olungezela kubuyisela emuva ulibela wenza into eyodwa over and over again, but ozokuyisa kwinkinga ngqo ukuthi utheni inani nenkinga yani kunenkinga ngo-word. Okay, you just need to do ufake linye iwindi uzokutshela ngqo. But if uzoya kumuntu ongenalo ulwazi ofana nawe ozitshela ukuthi unolwazi, yena uzothi yazi ngicabanga ukuthi how about mawubheka ukuthi u-Excel wona unjani uyasebenza, okay u-PowerPoint wona usebenza kanjani, uzolibele kushonisa le nale and you are wasting your time. Ngaleyo ndlela the motion le nale ufana nathi kuleya lift kuyisilibele sihuxuziseka sishona le nale busy paying because this person uzokhokhisa ngalolu siza kunikeza lona olumncane. People, you must understand ukuthi lapha emhlabeni everything it's about business njengamanje. Zibuza ukuthi why lento le kumele ithengiswe if izongelapha? Why do we have pharmacists? Why do we have private hospitals? Why do we have to get help ngaso sonke isikhathi? Because it's all about business. It's not about helping you. It's ayinendaba nalutho nawo ukuthi ulaphekile noma ulaphekanga. Why? Zibuze lokho why? Why do I have to go and buy these pills? Why mele ngiyobona udokotela ngithi hayi yena uzongilapha kangcono bese ngiyamkhokhela udokotela 300 rand udokotela 500 rand udokotela uzitshela ukuthi hayi ngiright angiyanga kwi-public clinic ngoba nakho ngiye kudokotela. You have paid ekugcineni kosuku ekhona udokotela okudalile owaziyo ngawe kodwa umfuna ukuya kuyena, awufuna ucela kuyena usizo lo bezoshaya phela ikhanda lingaphinde labakhona, obezoshaya siphele leso sisu ungaphinde sabakhona, ozokutshela ukuthi mntanami njengoba uphethwe isisu uwena osuke wahlanganisa amafutha nosawoti ngesikhathi esisodwa, uwena osuke wadla usawoti noshukela ngesikhathi esisodwa, ungadli kanjalo. Ngcono mekade udla lokhu uqala uphuza amanzi bese udla lokhu, mekade udla lokhu uzokutshela ikhambi elizokusiza in the long run. Kanti lo walapha emhlabeni uzokutshela ukuthi phuza amaphilisi azoqeda nje leso sisakho nje isikhashana esincane bese futhi nalakusasa sizoqhubeka sikuphathe because you're gonna carry on busy eating ngendlela kade udla ngayo, you're gonna carry on with the same habits okade usebenza ngayo and soqhubeka sikuphathe isitho, liqhubeke likuphathe ikhanda, uqhubeke ukuphathe konke lokho. uNkulunkulu uzokutshela ukuthi mntanami yabona njengoba uphethwe ikhanda usebenze kakhulu namhlanje ngcono you need to rest. Uzokutshela ukuthi mntanami njengoba uphethwe ikhanda ushodelwa ngamanzi engqondweni yakho, mntanami isisu sakho si-empty njengoba uphethwe ikhanda njengamanje you need to go and eat, you need to go and drink water, you need to go and rest. But wena uzofuna i-grandpa le izokulimaza ama-brain cells wakho, yes uzoyifaka izoliqeda fast ikhanda within seconds, but akuvimbi ukuthi usalambile, akuvimbi ukuthi usadinga usizo and uzoqhulekisa ukulamba kwakho. And there's once this guy who once said lento leyo yokudla amaphilisi noma yokuphuza i-grandpa ubuphethwe ikhanda kufana nomuntu odriver imoto ehamba ku-freeway elibona ilambu lithi ilambu ayidluli igarage ashone le, enze njani? Athathe iphepha ahlephule iphepha acindezele lapha ukuze angaliboni ilambu, lisakhanya njalo ngaphansi phela uyena ungasaliboni. And
ngaleso sikhathi maliqhubeka likhanya kuzokwenzakalani, lizohamba lihambe licime, mase licima kanye nemoto ime lapho ku-freeway, uzokwenza njani because uyidlulile wena igaraji. So it's about time njengamanje abantu they wake up to a point la khona njengoba ingaphakathi lakho likhala lifuna uJehova, njengoba ugula kufuna ukuthi izifo zakho zilashwe nguNkulunkulu, but wena ufuna uNkulunkulu athi kwelaphe, but ulibele umvalela lapho ungaya enkonzweni, ungalifunda izwi, ungazilikeli, ungasondeli kuJehova, ungamcela uNkulunkulu, and ngolobela umdlula uNkulunkulu uyoma ufele lapho emanyaleni, uzofela kusona leso sibhedlela because ufuna usiza endaweni erongi, ufuna ukusiza kubantu abangenandaba nawe, ufuna ukusizo la usondezwa khona kakhulu ekufeni. And the Lord was saying this today ukuthi ezibuzeni nina abantu ukuthi if lapha esibhedlela noma lapha ekliniki kusemtholampilo why pho kunamamoshwari phakathi, why pho kunezindawo la khona kuthiwa izindawo lapho sigcina khona izidumbu, because akumele ngabe zikhona lezi ndawo, akumele ngabe zihlelewe because bebazi ukuthi vele akusiyona indawo, mhlambe vele indawo labo khona bebacindezela abantu beqeda ngabo, and ezibhedlela kufiwa each and every minute ngaso sonke isikhathi because bayazi ukuthi no man, it's not a place yokulapha abantu, but it is much as a place yokubabulala futhi as well. And isihlezi sazi abantu baNkulunkulu ukuthi sitha sihlalela ukulutha abantu ngaso sonke isikhathi, sihlalela ukulutha iningi so that bezosuka abantu kuNkulunkulu. uNkulunkulu nje wangikhumbuza this example yokuthi yazi, I remember there's this time la khona uMTN sekwaba nje nedatha elishibhile kakhulu. Remember idatha lashibhile kaMTN, I think it was 10 rand, if I'm not mistaken kwaku 1000 gig ne, lu 10 rand, and most people bashiya ama-network abo Cell C na Vodacom bazothi mbu ku-MTN. Wenza njani u-MTN wasusa idatha? Why? Because kwakuyindlela otrapha ngayo abantu ekuthenini beze kule network, not because wayezobanikeza leli datha, but and lela datha la last I think for just less than a month sebegcwele abantu ka-MTN, and the network was even slow because indlela abantu abasebegcwele ngayo. So lapha emhlabeni naba bonke laba belaphi laba, it's all about business, it's all about bringing many customers, not because kuzolashwa wena, not because they care about you, not because they care about making your life easier, they care about ukukulapha ungaphinde wagula. No, it's all about business. If bekwelapha uzobuya kanjani, uzoyenza kanjani imali, so kumele bakunikeze lokhu kuncane so that you're gonna come back, you're gonna come back and busy coming back. Mela kunikeza amaphilisi awu2 khona uzophinda ubuye futhi azoshesha phele. Mela kunikeza awu30 khona na next month uzobuya suphelile u30 days kade wadla 1 each and every day. Khona uzophinda ubuye, uphinde ubuye phela khona usinikeza imali ngithi. So it's all about business. It's all about making money out of your sorrow. It's all about making money out of your pain. It's all about making money out of that headache. But there's someone making money out of ubuhlungu bakho. Qhubekani-ke nithembe ama-department arong empilweni. Abusy asebenzisa yonke into ngani. Buhlungu le ndaba ngoba at the end of the day abantu badinga ngempela usizo. Ekugcineni kosuku abantu bagula ngempela, ekugcineni kosuku badinga ngempela ukwelashwa, ekugcineni kosuku abantu abathandi ukuzwela ubuhlungu, but usizo balifuna endaweni erongi. Usizo balifuna kubahlengikazi, odokotela, laba bahlengikazi abangenandaba. Akumemeza uhlengikazi uthi usabathe yambemeza nese acela uzongishintsha athi usukakile futhi avune sidina kabi wena, because uzoyilandela le amala ihola each and every month yena. Akanendaba neze nawe next, akanendaba ukuthi uzwela ubuhlungu uyakhala, akanendaba lutho, but they're just making money out of people. Bebashiyisile because it's just about ubalutha abantu, ngoba abantu into abayijaha kakhulu into ezobasiza manje. Yes, iphilisi, I don't want to lie, you know, when it comes to especially lamapilisi lawa or allergics nani and painkillers, ama-painkillers ayiqeda vele inhlungu. Angifuni uqama kuyiqiniso, ayiqeda inhlungu. Angiphathi grandpa iyashaya ngempela shame ikhanda, but balutha abantu ngezinto ezizobenza ukuthi basheshe baluthole manje usizo. You know,
and masusuthole manje uzohlezi ulangazela ukuthi hayi vele ngiyakuthola, vele ngikuthola lapha. Kanti kuJehova you can wait for as long as you can be patient in the Lord. Ulinde. I remember that guy walinda for 38 years. Ehlezi lapha echibini elinda ukuthi izanyazanyise ichibi. Bahlezi bemeqela. Kodwa ngesineke wabekezela. Ngathi fika uJesu lapha wamphulukisa. 38 years. 38 years. Angikhulumi ngo2 years mina. Angikhulumi ngawe osugule just one day. Usuyagijima uqiqi eclinic. Wathi agula nje iviki elilodwa. Sengazuthi usuyafa. Ngikhuluma ngomuntu walilinda 38 years mina. Enethemba lokuthi mangiya lapha ngizophila, mangiya lapha ngizophila, mangiya lapha ngizophila. Nanoma bemeqela ekhala. Ngathi ngiyambona nje ekhala ethawe bangeqela futhi. Sekunyaka wesi5 ngizalana. Ngathi ngiyabona bangeqela futhi. Sekunyaka sengineminyaka ewu30 manje ngiza lapha. Sengineminyaka ewu50 ngiza lapha bangeqela futhi. Ngathi ngiyamimagina Nkosi yami. Kodwa wabekezela. Waze wagcina ephulukisiwe. But because people they no more have patience in the Lord. Isitha sobalethela ke into esheshayo. Sokulethela lokhu kusheshayo because abantu abasafuna ukuhamba nge-long route njengamanje. Isitha sokulethela uphawini. Yini uphawini yes, i-shortcut. Sokunikeza i-shortcut, but the shortcut is always dangerous, it's always risky. So asibuyele emaqinisweni njengamanje. Iqiniso lithi isitha has provided help for people. Well, in the name of help. Has provided something in the name of help. But it's not real help. And ngokuya iyathutuka lento. Because into ebuhlungu kakhulu uNkulunkulu athanda ukuthi siyazi kakhulu especially esikhathini sokugcina sesiphila kusona ukuthi manje ezibhedlela sekuzo implementwa the technology ama-AI and kunemshini nje esizofakwa yabo nje manje nje bese kukhona umshini abantu bajabulela ukuthi awungena kwi-scan sikaze ungichecka singihlole ingaphakathi lami sengibonise yonke into yami sekuzoba khona umshini ozokwazi ukuscan yonke into wena umuntu uzojabulela ukuthi hayi angisalinde angisayi kudokotela udokotela uzongenza ukuthi nokuthi uyizitshela ukuthi kuzokwenza impilo yakho ibe lula kanti cha. I quote now from the Master's Voice ukuthi lezi into abazoyenza njengamanje ngokushiwo uNkulunkulu uthi uzothi ufika lapho umshini ukuskena yes fine ukutshela ukuthi okay wena uphethe ikhanda isisu amadolo imilenze une-BP namathambo noshukela no1 no2 no3 ayi ngeke ugula 80% ngeke usalapheka wena uzosimoshela amaphilisi bubo hamba ekhaya. Imagine that pain uze esibhedlela ugula thiwa cha ngeke usalapheka. Imagine uzothi labantu they care about you. Kodwa ngelinye ilanga you find that ususulele lapha embhedeni usube kwikhoma for as many as 6 months. Athi udokotela ayisekho indaba yakhe lokucimana emshini. Nithi senihlangene senomndeni senikhulekile nenza konke. Nithi ngiyawucima umshini nithi niphula nje iplug avela avuke. Uzongitshela ukuthi laba bantu abelaphike. Amangale na udokotela uthi wesimanga Nkosi yami amazing marvelous ekwenza isilima. Cishe wafa cishe nambulala umuntu wakini. So these things bantu baNkulunkulu akuyona into elaphayo okwangempela. These people abazile ukuzokwelapha. And njengoba kuzokwanda manje ama-robots ama-AI awazile ukuzokwelapha. But azoqeda kakhulu ngabantu azokwenza isiqiniseko sokuthi abantu abaselapheki. Azokwenza isiqiniseko sokuthi abantu abasaphulukiswa. So yabo ukushiya uJehova, ukushiya umdali wezinomhlaba, ukushiya umenzi wakho, ukushiya lo kwazi kangcono ngawe, lo kwazi aqonda kangcono ngawe yonke into yakho. Kuzohlezi kukuthwalisa kanzima, I promise you. Kuzohlezi kukunikeza inkinga ngiyakutshela. Kuzohlezi kukudraina. Because wehla wena uye esibhedlela, wehla wena uye ekliniki, uyakhokha imali, ushonisa le nale, kuthiwa ukuphethe ukuthi namhlanje, kuthiwa kushoda ukuthi umuntu wakini ulele esibhedlela, udinga ukudla, udinga isupport, udinga ukukhokhwa, i-medical aid yakho ivalekile, icimile, udokotela akekho namhlanje, udokotela wamazinyo lapho izinyo lingaga athi udokotela ngeke aze afike namhlanje. Uphethe inhlungu uyakhala ulalanga ngisho ebusuku.
uyaphuthuma umuntu uyasikwa elele lapha esibhedlela kuthiwa hayi-ke akakavuleki kahle, lala lapho. Uthi sabathiwa eziyammenza kuthiwa hhayi lala lapho, hawu akuwena okokuqala obelethayo. They treat people so bad. Behlekisa ngabo. Bethi hawu sobuyela futhi dolo. Phethwe idolo futhi. Uphethwe yini-ke this game? They just gonna be making fun of you because they do not care. Abanendaba nawe. Bathi wenza njani wena, ufuna ukulandela bona futhi laba bangenandaba nawe. Bona futhi laba babulala wena. Bona futhi laba benza isiqinisekiso ukuthi you are pressed down so that you will never understand. So sibuyele endabeni eziserious keke. Nali iphupho la khona uJehova ngibonisa ukuthi izibhedlela zithwele ubumnyama kangakanani, and izibhedlela ziholdwe usathane because usathane uyiprince kwayena. Usathane let me say uNkulunkulu kwayena. ONkulunkuluwana ozenze ngazuthi uyabasiza abantu kanti cha, uzama ukuthi abadonse abaluthe. And ngezibhedlela ubaphulisa lo myalelo lo uthi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Wonke umuntu wesibhedlela uthembele kuleya uNkulunkulu loya udokotela, uthembele kuleya uNkulunkulu loya unesi, and they are corrupt kwabona. Odokotela bakwazi ukwenza imshophi esemaceleni, bekwazi ukuthumba ingane, bekwazi ukubulala ingane. Afike kumzali esithi ingane yakho ishonile, uzale istillborn, ingane yakho kwenzeka u1 no2 no3 kanti cha ingane yakho iyakuphila. They can swipe izingane ezibhedlela, kuswipe ke usugoduka nengane ongayizalanga. Uyitshela ukuthi mina ingane yami ishonile kanti ingane yakho iyaphila, khona la iphila khona somewhere else emhlabeni. Uzitshela ukuthi ugoduka nengane yakho kanti cha isiswaphi, uzokhulisa ingane yomuntu, uzothola isinaba sina20 ukuthi ubukhulisa ingane yomuntu. There's a lot of corruption, there's a lot of gebengu, there's a lot. Izibhedlela ziyanibulala. Izibhedlela ziyanibulalisa. Zinibulala la empilweni. Nithi nizane nizocela usizo kuzona, zinganikeza usizo, ziphinde zinibulalise emphefumulweni ngokuba zinilahlisa umthetho kaJehova ukuthi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. So engakusho nje ukuthi uJehova uyena odalile wena. uJehova uyena owenza amehlo akho, wazi umlomo wakho, wazi amazinyo akho, wazi ulimi lakho, wazi your throat, wazi isisu sakho, wazi imilenze yakho, wazi izinyawo zakho, wazi yonke into ngawe. That is why asidalele ukuthi sidle ini. Wathi asidle izithelo, ama-fruits, wathi asidle ama-veg, sidle from the ground. Because wayazi ukuthi masidle ukudla okuhahayo la kunama-spice kuzosilimaza i-esophagus yethu. Wayazi ukuthi masidle ukudla okungcolile izinso uzothi zidraina lokho kungcola ebese ziyangcola kwayizona. Wayazi ukuthi masidla ukudla too much sugar like cakes, ikheke elifakwe kakhulu ushukela like donuts, uzokuphathisa ngekhanda, uzokuphathisa nge-BP. Mawudla ukudla okunamafutha uzokuphathisa ngesifo senhliziyo. Mawudla ukudla okuno-salt, too much salt, kuzokuphathisa nge-BP. Umncane ungaka isifo sashukela. Zonke lezi zinto wayazi uJehova ukuthi kuzokwenzeka njalo. That is why wakudala wathi idla kanje, ngifuna ukuthi uphile kanje. And amaphilisi lawa aphuzwayo anama-side effect. Ayagulisa wawona ngoba ama-drugs, ngoba ayi-addiction. Like I said, you are just like any drug eater. They are drug dealers bona, giving you all this sort of medicine. Phuza lokhu, phuza lo muthi, phuza lo mshanguzo. Nazo zonke izinyanga ezikhona, phuza na imbiza, phuza nakho ukuthi bathi izokuyisa etoilet, izokukhiphisa ngesizwe. What is it doing esiswini sakho? Bathi hayi iyaqina. Are you sure? Are you sure it's not burning you somewhere somehow? Are you sure it's not burning isibindi sakho? We do not have same kind of blood. We do not have amasosha alinganayo. We are not possessing the same energy. Asifani. Yes, that pill can help that person, but it can kill me. So why do we all have to trust in that thing? Because only the Lord understands you ngoqobo lwakho, because uyena okudalile. Only the Lord understands wena self ukuthi udingani ulangazelela ini. So asibuyeleni kuJehova, sithembeni, singabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe, singakhonzi izithombe ezibaziweyo, singathembeli kodokotela ngoba bazokubulala.
like in that hospital kuleya lift kwaze kwangena amanzi abadrawuna laba usisi laba baminza. So uzoya esibhedlela kanti la beyokuqedela khona baze bakhala abanye abantu athi angifuni ukuya esibhedlela mina uma washonela lapha, because it's like baqedela lapha abakunikeza ikhe abanendaba mabekunikeze nje lokho kudla lokho ngaleso sikhathi ukuthi uyakudla noma ukudli bahlanganaphi. And manje indlela abantu abangasenandaba ngayo abangasenanembeza ngayo kuyanda kakhulu. So let's get back to uNkulunkulu. Ngiyazi lezi ndaba zingeziqondakale ngeze zi-understand ngizobonakala ngazo into enkulu engaka, but ziyiqiniso elizele umphefumulo wakho, elizele uzosiza wena, elizele uzophulukisa wena, ngoba umlaphi wangampela nomhlengi wami. Isho njalo ingoma uthi umhlengi wami uzoba nami nangakule kwethuna. Udokotela uzosala la nganene kwethuna, ngale kwethuna uzodila noNkulunkulu ukuthi wena uthemba uNkulunkulu balapha emhlabeni. Okay, uzodila nabo, I promise you. Nani bantu anginikhiphile ngaphandle nani bodokotela nabonesi, yabona njengoba nizenza uNkulunkulu nifana nabathakathi, because niyathaka ngithi le emalebhu banithakela bahlanganisa amehlo abantu because amaphilisi aqhamuka kanjalo kuqhanyo avela ngemzanyana kuthiwa i-umbilical cord yakho sacela uyishiye, kade usokwa ilokhu nje yakho sacela uyishiye. Ziyiswa lezi zinto ziyokwenziwani? Thatha amehlo abantu umuntu anikele kuthiwa sicela unikele ngomzimba wakho ngengaphakathi lakho, thathe zonke izinto ezingaphakathi kubantu zihambe ziyothakwa. Yini ukuthaka? Ukuthakathi kuhlanganisa ukuphuma iphilisi, because kuyazi ukuthi igazi lengane encane like njengoba sekuvumelekile ukuthi kube nama-abortions noma kume ukukhipha izisu, kuyazi ukuthi lengane oyikhiphile wena izohamba iyothakwa ehlanganisa because igazi layo liyashesha. And uzothi uphuza iphilisi there is why lisheshe likwelapha, because ama-cells nama-genes nema-tissues ama-blood cells engane encane igazi layo lisagijima, isa-fresh, isa-fast. That is why ingane isho ingalimala ishe mayisancane nje esaney'nyanga ubona sekuphelile manje, because umzimba wayo uyashesha ukwelapha. So anginibekile eceleni nani bonesi bodokotela enitshela ukuthi nisiza abantu nilapha abantu. uJehova kuphela umelaphi, so ningabathakathi and ayisoze yatholakala endaweni ekhaya ezulwini. So nje ilawo nje amazwi uNkulunkulu bethanda sibe nawo namhlanje ukuthi izibhedlela zizokubulala, izibhedlela azizokwelapha, ziyakubulala already, zizokubulala kusasa. Zibulala iziguli, zibulala nabo labo odokotela, because isitha is just using you ukuthi nibulala abanye. It's just using you ukuthi because izokuprogram sekuprogram ukuthi okay umuntu ukuze lapheke udinga 1 or 2 or 3 ukuze umuntu asizakale udinga 1 or 2 or 3 ukuze wazini wena ngomuntu awazi lutho. Nesithi asazini ngomuntu asazi lutho. uNkulunkulu kuphela wazi ngomuntu, uyena omdalile. So nina nisitshela ukuthi niyazi nihlakaniphile, God will judge. uNkulunkulu uzojezisa, kodwa angabi njalo. Buyelani kuJehova, nibuyele kuyena ngokuthemba yena ngokweqiniso. Being able to wait in the Lord, ugula ukhuleke umlinde uJehova uthi Nkosi mina ngizokulinda ngizolashwa wena. And kuJehova ukulapha iphele leyo nto leyo. kuJehova ulapha leso sifo singaphinde sibuye. kuJehova ususa konke. Weba lapho naMani athi hambe ugeze emfuleni kuzosuka uchoko. Wengasho ukuthi phuza nangamaphilisi lizosuka kancane kusala amabala, cha. Kodwa wethe geze emfuleni uNaamani wabuye isikhumba sakhe simhlophe ngazi ukuthi sengane encane. Cabanga uchoko lonke bulephero. Akasho uJehova ukuthi njengoba uphethe amehlo mntanami, njengoba ungaboni mntanami ngizokufakela izibuko. Njalo sekumele ufake lento wena, njalo kumele ufake lento uma ugeze uyayikhipha elangeni phambi kwa cha. Kodwa ilapha completely athi awuboni igama lika Jesu ubone. Awukhulumi ngegama lika Jesu ukhuluma. Uhleli phansi uyishosha, akasho ukuthi sukuma nazi induku cathu hamba uzoya kwiphysio for unyaka wonke. No, uyakusukumisa kube ngazi ukuthi awukaze wahlala phansi ugijimise okwe leopard.
okweshitha kade uhlela impilo yakho yonke wazofika ku-30 years. So uJehova kuphela onalawo benefit. Uma simthanda ngenhliziyo yonke uzosilapha, uzosisiza. Kodwa masifuna ukuqhubeka nalabo uNkulunkulu malapha emhlabeni sizosithola isijeziso. Futhi bazosibulala in the meantime. So sibuyeleni kuJehova senzeni intando yakhe. Simthembe ngoba uthembekile, othembisayo. Uyena olapha zonke izifo. Uyena oqeda bonke ubuhlungu. Uyena usula zonke izinyembezi. Uyena yedwa. So nje Nkosi nje benani inisize Olihle Themba lo wakwaMzobe ezinye izinkundla zokuxhumana TikTok, Instagram and Facebook and nakhona lapha ku-YouTube. Ningakhohlwa ke uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Inkosi benani enibusise kakhulu. Amen.